Welishele lethola umlando kakhulu masithi khona ezabhoqo sizoqopha umlando etsheni. Ngiphethe uMafikizolo mfowethu uyayazi insizwa masikhuluma ngeCrowd Pool, masikhuluma ngesilwane sikamhlola. Ubenzeni abantu Mafikizolo? Awungiphinde mzala, ngiyaduma mzala uyaduma mfowethu, udunyiswa abantu, udunyiswa uthando, angiyazi lento mfowethu. Okay mzala, angibingelele kuqala, kubingelela uMafikizolo mfowethu eMnambithi. Baphila abantu, baphila abathandi bomculo wami. Ngiyabonga mzala, asiqhubeke. Umzala mfowethu lento ehit igcatshiwe igazini kuwe ihamba nemthambo kwenzakalani mfowethu ngoba konke la ufika khona kuyonakala. Mzala kusaqondana kuseyinhladla nje nokusebenza ngokuyimisela ngisingasho kanjani ikhona lento ethi awazi uyikhipha i-album selokhu wafika kodwa ulokhu ukhipha i-hit selokhu wafika yini isikuphi zathu ngeke ngayikhipha i-hit album inominatiwe ufika ingathi ngoye nje inominatiwe lapha kumasami ukuqala ngqa ya ngiyacabanga bese lokhu uthe yama IP single mfowethu kukhona imfihlo ekhona akukwazi akekho umculi kaMaskando sewasha ama-hit azadlula kwayihlanu ikuphi imfihlo mzala ukulalela yonke genre yomculo ngiyayiveza nje ngihlakaniphisoza kwethu nokubuka abantu ukuthi ngalesikhathi bafunani bathandani ngicabanga ukuthi yona into engisebenzelayo leyo njengamanje mana mfowethu njengamanje uphila iphupho lakho lokuthi nje uma uqhamuka konke la uqhamuka khona abantu beyicula ingoma yakhe besemizweni yabo ngeke ngezwe ukuthi oyibambe DJ base beyicula abo kuyangijabulisa lokho emzala yizeke phela into njengoba ushilo ukuthi ubona uqaba wena mina ngisabona inhlanhla into ejwayele kwenzeka so ngiyabonga kakhulu nje kuqhubeke kwandi kwi-support abafowethu mfowethu sizokubona lokhu uqhubekile lokuqhulule nje lama-hit lokuqhulula lama-hit ngoba abantu ngisabazi ukuthi bafunane ngisazongibona athi sudaba nenkozi manje uthini mfowethu ithini lento kuwe mfowethu uma uyibona ukulelezi ngokulona ungayiphakamisile kodwa uphakanyiswa abantu ngoNkulunkulu kusho lukhulu kumina because ngisafuna futhi ukuqhubeka ngibe phansi umsebenzi wami ube phezulu kube wona ophezulu mina ngiqhubeke ngibe phansi ngeke ngasho kwamanye ama-interview ukuthi mina ngisangena ezitolo ngijabulisa ukubona abantu ukuthi bayeza embe ngijabulela akukho ukuthi sekukhona ukuthi ngithumele lapha eShoprite abantu abafana beyongithengela wangisawuthani bazocela nami ukushuthi ngifuna khona lokho mina mzala hayi kodwa mzala wayinqubuza ingoma yazulwa nayo ingoma mfowethu konke la kuqhanjwa kwethu umonyoko sona phansi nganda kwethu wabonakala usondela insizweni lezi zesikole ezayiphusha kakhulu ngoba yakho walenza iqiniso mzala yebo ngisabahlelela nanokunyenyana abantwana sesingibona kungebona ke bodwa ngiyahambela izikole eziningi mangenawo amandla engikuphethe ngiyangifike ngibenzele mhlambe ama-performance lawo nalawo ukuthi nabo bejabule mzala mfowethu ungathini kumhlelo womcimbi othiwa nje mayethi uhlela umcimbi avela khohle uMafikizolo uphuthelwe yini hayi ngeke kulokho ngeke ngiyanqaba uyavuka ngoba ubhizi mzala ungabona lapho kuyimanje nje ngibhenya ukhasele eswazini iyalo ukigajwa kuyasebenza mzala ngabathisela mzala ngiyabonga mzala ngiyabonga bala etsheni umlando mfowethu angathina amazabo okugcina kumoto nje othi usafisa na ungena kuMaskandi ungathini mfowethu ukuze ezokwazi ukuthinta ecofela amabhathi ngowacofa mfowethu ngoba ngathi hit kuphela lapho mzala ucanga ukuthi kubafowethu abezayo ukulinda nokubekezela nokuzethemba bona ngicanga ukuthi kulawo magama lawo kuzoze kufike nathi kade sisebenza ngale ngaphansi namhlanje nakho siyabona ukuthi kuyaveleka salinda saba nethemba ngicanga ukuthi nabo kungayilokho waqala kwaduma yona singakwazi ningangazi yebo ngicanga ukuthi nabo ukulinda nje mzala kuzolunga ngana wena siyathokoza siyabonga mzala angibaleke ngiyabonga